uJesu Kristu inkosi uyabusa kuze kube phakade. Siyabingelela futhi bazalwane egameni lika Jesu. Hawu bazalwane kumnandi ukuhlala kuye kunokuphila okuphakade. Sishera kanje izwi kaNkulunkulu bazalwane, siphushwa uthando luka Kristu. Sithanda abantu bonke abangakamvumi uJesu Kristu eyinkosi nomsindisi wempilo zabo, asebemvumile bangakadeli konke, asebedele konke uJesu Kristu waba inkosi balandela yena. Ngifisa ukusho ukuthi siyanithanda nonke, siyabathanda bonke abantwana bakaNkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu. Ingakho sishera lo myalezo, ingakho sikhuluma kanjena. Lokhu uNkulunkulu asambulele khona, lokhu uNkulunkulu asisize ngakho, siyafisa futhi ukubona nabanye besizakala ngakho. Bazalwane, mhlawumbe abanye abantu bagcina sebe-offendeka, bakhubeke, bathukuthele baze bakhulume kabi engazathi lento esiyenzayo into embi. Cha bazalwane, sishera nje indaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu, umbuso obuswa ezulwini. Sishera ngothando lukaNkulunkulu. Siyahlanganyela bazalwane, sihlanganyele entweni zonke singabantwana bakaNkulunkulu. Nalabo abangakamvulelwa ngombuso kaNkulunkulu siyashera. Ilona thando lolo, uJesu walikhombisa uthando ngokuza emhlabeni wafundisa ngombuso kaNkulunkulu. Sikhuluma izinto uJesu ayikhulumile, sifundisa izinto uJesu ayifundisile, senze uJesu into ayenzile. So ke bazalwane ke siyaxolisa kulabo aba-offendekayo. Sikhuluma iqiniso sikuKristu, hayi ngoba singcono, hayi ngoba mhlambe thina sesi-perfect, no, uNkulunkulu uNkulunkulu osilungisisayo ngokukholwa. Bese-ke insindiso sethu siyayisebenza, asisebenzeli, sisindiswa ngomusa, bese siyayisebenza insindiso yethu ukuze sifike la uNkulunkulu afuna ukuthi sifike khona. Siyabonga kakhulu-ke bazalwane, siyaqhubeka nama-benefits of the kingdom, siku-part 5-ke manje egameni lenkosi yethu Jesu. Sizofunda manje uMatthew chapter 19, sizofunda uverse 29 egameni lenkosi yethu Jesu. Sifunda ngesizulu siphinde sifunde ngesingisi bazalwane, ngoba isiZulu kunendlela esibhale ngayo kwesinye isikhathi uma uthi uyalalela umoya wakho bese evuma lokho okubhalwe esingisini, ngoba khona kusuke kuyilokhu uJesu akushilo. Uma ulalela ngokwefundiso kaJesu, ulalela ngomoya ongcwele, i-character kaJesu. Right, asifundeni-ke bazalwane. Matthew chapter 19 verse 29. Nalowo oshiye izindlu noma abafowabo noma odadewabo noma uyise noma unina noma abantwana noma amazwe, that is land, property, ngenxa yegama lami uyakwamukeliswa okuphindwe kaningi, adle ifa lokuphila okuphakade. That is the promise in the kingdom of heaven. Nalowo, igama elithi nalowo lisho ukuthi ungaba umuntu omdala, ungaba umntwana omncane, ungaba ngowesilisa, ungaba ngowesifazane, ungaba umama, ungaba ubaba, ungaba ugogo, ungaba umkhulu, ungaba yisikhulu esihlonishwayo esifundile, ungaba umuntu ongafundile, ophuwa, ompofu, ongenalutho, ohlwempu, oswele, ungaba uyintandane, ungaba umfelokazi, ungaba nesithembu, noma ubani, ilowo nalowo oshiye izindlu noma abafowabo noma udadewabo noma uyise noma unina noma abantwana noma amazwe ngenxa yegama lami uyakwamukeliswa okuphindwe kaningi, adle ifa lokuphila okuphakade. Nalowo oshiye izindlu, houses, then siyazi ukuthi izindlu zikhona ngenxa kababa nomama. Kungaba umama ofikelwa ivangeli lokudela konke, alandela uJesu Kristu, asala ubaba, useshiye ini? Izindlu. Then ngaba ubaba odela konke, omvulelwa, nothi mayembulelwa, ngoba baningi abantu abambulelwayo kodwa bese bethalalisa ngenxa yeminako yalelizwe, bangafuni ukulandela uJesu Kristu. Ngaba ubaba umbulelwa kuqala, umama angambulelwa, ubaba useshiya ini? Izindlu. Isho njalo inkosi uJesu. Nalowo, yabona, ngesingisi lithini-ke? Lithi-ke uverse 29, and everyone who has left houses, yabona, uma uyindoda unekhaya, everyone unomuzi, ubaba, umama unomuzi, yabona. So, and everyone who has left houses or brothers
or sisters or father or mother or children. Uma kuthiwa or children kusho ukuthi usuwumzali lapho. Uma kuthiwa mother or father umntwana, ungaba umntwana, ungaba umzali, ngaba ubani, akekho ukho wonke umuntu unefamily, una-members of the family, and ilawa asondelene kakhulu aseduze kakhulu, akona just extended families, yilaba abaseduze nawe kakhulu. Uthi-ke uJesu-ke or farms noma amaplazi, umhlaba, land, la nisebenza khona ukulima, uyayishiya yonke lento, yabona, who has left farms for my name's sake will receive many times as much and will inherit eternal life. That is the promise. Uyakumukeliswa okuphindiwe. Part number 5 lo bazalwane, sikhuluma ngama benefits of the kingdom of God. Benefits of the kingdom of God. Part number 5. Yilowo nalowo olahlekelwe lezi zinto abantu abaphila ngazo, abantu abazijabulelayo. Kumnandi bazalwane ukuba nomndeni wakho wenyama, ukuhlala uma benizwana. Bakhona abantu abaxabanayo abangasafunani vele, abaye bayathakathana babulalana bezalwa ndawonye. Khona abazali abathakatha izingane zabo, khona izingane ezithakatha abazali, khona izingane ezithakathana zodwa, kwenkathi kuthakathana ubaba nomama. Into ongayazi la emhlabeni usathane bazalwane. Usathane indlela abantu abahlukumeza ngayo. Kodwa ke ifamily into emnandi. Uma ngabe ifamily izwana, ubaba uyezwana nomama, abazali bazwana nabantwana, abantwana bahlonipha abazali, abazali baphaphetha kahle abantwana, ifamily emnandi. But mase kufika uJesu Kristu, usuyihlukanisela yena, ulandela yena, uyabashiya laba bantu. Uyadela ushiye ngemuva konke, ulandela uJesu Kristu. Ithi-ke inkosi uJesu-ke, noma ubani othatha isinqumo wathanda uJesu, wakhetha ukulandela uJesu, laba ababalekile enyameni yakhe wabashiya, izinto ezibalekile empilweni yakhe enyameni yakhe wazishiya ngenxa kaJesu Kristu. Isethembiso, ibenefit number 5 esikhuluma ngayo kulama series ithi kumukeliswa okuphindiweyo. You'll receive something, and more than that, you will inherit eternal life. Uyakudlifa lokuphila okuphakade. Right. Uma ufunda ungaphinda futhi ufunde neSambulo chapter 2 verse 17 no verse 27. Esinye sethembiso lapho maningi amavesi bazalwane, kodwa ngenxa ukuthi lama video ngenza bemafushane, ngikhulume nje ngqo ngebenefit nebenefit, kulawo abekekile nje manje enhlizweni. Hawu iphaphile liqede bazalwane. Kodwa kulawo esizokhuluma ngawo, ukhona umqondo ozowuthola, khona isambulo uNkulunkulu uMongcwele azokusiza ngaso, ukuze ubone ukuthi kungani sidele konke okwalelizwe. Egameni elihle leNkosi yethu uJesu. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, inkosi yomusa isibusise. Amen.